Yelele emakhaya, ngithi ake ngibuye namhlanje sike sihlaziye iphupho lokuziphupha uthandaza. Uma kuwukuthi uphupha leli phupho kusuke kuwumbiko oqhamuka kwisithunywa sakho noma ingelozi yakho noma abantu badala bakini ababethandaza bekukhumbuza ukuthi wena amandla akho alele emthandazweni, cwila emthandazweni. Uma kuwukuthi uphupha leli phupho udlule ekhathini ezinzima kusuke kuwumbiko ukuthi lokho odlula kukona uzokunqoba ngaso isimo somkhuleko uthandaza. Uma kuwukuthi uyaphupha nithandaza nibabili nibathathu noma usenkonzweni, lokho kusuke kuyibiko ukuthi wena umuntu odinga ukulekelelwa ngesimo somthandazo. Thola umlekeleli noma hamba uye enkonzweni ukuze amandla akhule nenkinga lezi obhekene nazo zixazululeke. Uma kuwukuthi uphupha lana uthandaza ngamandla kakhulu uze uphelelwa amandla noma uyakhala ephuphweni, kusuke kuyibiko ukuthi ingelozi yakho noma isithunywa sakho silwa impi yokukuvikela phezu kwesimo semoya emibi, kodwa siyadinga ukuthi usilekelele ngokusihlambulula nangesimo sawo umthandazo. Uma kuwukuthi uphupha lana kuwukuthi ubeke umuntu izandla uyamthandazela, kungabe umuntu omaziyo, kungabe umuntu ongamazi, lokhu kusuke kuyibiko lokuthi wena uphethe umoya wokulapha abantu ngesimo somthandazo, okusho ukuthi wena uyakwazi ukusiza abantu baxazulule inkinga zabo ngokubathandazela, unomoya wobuthandazi. Uma kuwukuthi lana uphupha kuwukuthi uyathandaza, uthandazela ibandla, ume phambi kwabantu abaningi uphakamisa izandla uyabathandazela, noma ume phambi kwepulpit uthandazela abantu uyabathandazela, lokhu kusuke kuyibiko lokuthi wena uhamba nomoya wesithunywa samabandla, ungumuntu ozothandazela abantu abaningi baphile. Into yakho ihamba ngesimo sokulapha abantu baphile ngawo umthandazi. Uma kuwukuthi uphupha lana kuwukuthi uyathandaza usemfuleni noma usesimweni samanzi noma useduze nawo umfula, lokho kusuke kuyibiko lokuthi wena uhamba nesithunywa samanzi, izinto zakho ziphakama khona emanzini ngokuthandaziswa khona emanzini, ziphinde futhi zinqotshwe khona emanzini. Uma kuwukuthi uphupha lana usentabeni uyathandaza, lokho kusuke kuyibiko lokuthi wena uhamba nesithunywa sentaba, izinto zakho ziphakama khona entabeni, amandla alandwa khona entabeni, kunqotshwe nakhona entabeni. Siyathokoza kakhulu-ke emakhaya, siyathemba ukuthi kukhona lapho esicacisa khona, sisho njalo sithi budede ubumnyama kuvela ukukhanya njalo. Makhosi.